Sanibonani umabongi wakangidi lo okhulumayo wakantuli uma uthanda kodwa ngithi ngicacise la ukuthi uNoxolo Anele Ntuli akalahlekile, wahamba nami ngenxa yezimeko ezithile engeke ngikwazi nokuyichaza-ke la, nanokuthi sasenzela ukuvikela impilo yethu, kodwa yena u-right nami ngi-right. Ngixolise futhi ngale information e-wrong ukuthi ingane ilahlekile, sekuze kwafakwa ney'thombe ko-Facebook, kwafakwa ney'thombe edrobheni eShowe. Mangizwa ingane ayilahlekile, iyaphila, nani ningayibonela ukuthi hayi i-right ingane, nansi eceleni kwami. Sanibonani nonke eSouth Africa. Igama lami nguNoxolo Anele wakantuli. Ngiyafunda, hayi ukuthi futhi ngilahlekile, angilahlekile, ngi-right. Ngihleli nomama, ngahamba nomama ngoba ngambuka isimo ukuthi sasisimbi isimo. Manje ngahamba nomama. Ngiyabonga. Njengoba seniyibonele-ke u-right, akanalutho, uyaphila futhi usazophila. Sibonga uNkulunkulu. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Train. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, that was umama ke kaNoxolo explain ke ukuthi umntanakhe akalahlekile guys. Ngiyazi ukuthi ke lapha ku social media abantu bebekhathazekile kakhulu, beyibuza beyiphendula ukuthi ngampela ingane ilahlekile noma ilahlekile, because kunama post that was circulating esho ukuthi ke the child is missing, beka birthday and guys ifamily yakhe yamfuna, of which now uma wakhe ke sephumela ubala wathi cha umntwana akalahlekile. And there were also some comments asho ukuthi umntwana akalahlekile, but besingakwazi ukumkholwa because ukuthi abantu they would just do ama fake account and post izinto ezinjalo ukulahlekisa ke umkhondo. We don't know the real reason ukuthi ke why umama kaNoxolo bese kubhaceni, because it seems as if babhacile somewhere for safety reasons, but we are hoping ukuthi ke izinto zizolunga, the problem will be solved, umntwana abuyele to her normal life guys. And yeah man, abanye futhi abakholwa nokuthi ke bacabanga ukuthi mhlambe yakwayena uma kaNoxolo noNoxolo bathunjiwe, because it's a lot guys, it's a lot. But ke wenzela ivideo washo ukuthi cha bayaphila nomntwana ba right, ukuthi nje kunezimo ezimenza ukuthi ke angabi abe sekubhaceni noma acashisa umntwana for some reason that we don't even know. But we are hoping ukuthi istory sakhona ke guys sizogcina sesitholile ukuthi kahle what is happening. Manje sesi interested ekutheni babalekeleni ke manje ke sesiphumele ekutheni ingane ibilahlekile kwathini, sesifuna ukwazi ukuthi yini le abayibalekele ke nomntwana. Bye guys, do leave your comment below and share your opinion. Bye.